Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu Izgaxa Izingane. But guys, abalandeli bakuthando Nesthembu kanti singakanani guys? Angise ngithi mina silandela amakhosikazi because abanye bethu iminyaka yethu icishe isondele kubona. Cha, eyami ke angilingani nabo. Kodwa lapha kuma-K ngoba uno-30 something usiyasondela lapho. Also ubaba Mseleku uthi uzosifundisa ngamasiko nesiko kakhulu. Uze uyasho futhi ukuthi impilo is spiritual. Uthi ke uMseleku le vision esesiyibona ku TV yombono ingxoxo abanayo nogogo lo amfakayo kugogo wakhe kuzona zonke izinto ayipostayo. Uyena owamakhela ukuthi indoda eba nesithembu o ubaba oba nesithembu ubaba okanjani. Uma lento uMseleku enayo emqondweni ukuthi ozoba nesithembu kufanele abe nalokhu nalokhu okuyini mhlawumbe i-character yakhe izinto lezi ezimenza aqualify ukuthi uzoba nengqondo ezokwazi uku-understanda abantu abawu-5 noma abawu-6 becommunicate naye ekwazi kodwa ukuhlukanisa ukuthi lo unje lo unje. Yonke lento ube nale conversation nogogo wakhe. Yabo ekujuleni ke la siyakhona because hayibo bengithi Inganekwanen kodwa size kumayini ngoba phela wena iyakulahla lento ukuthi ithanda ukushona phansi ngokujula kakhulu ishiye yomona. Uyabona ukuthi ayomeni bizosebenza ngani ukuba uthanda ukukhazikhazi. Cha ukuba uthanda ukukhazikhazi nami bengizoma ngithi hawu siyabona ukuthi u1 2 ubukhazikhazi akabuthandi uma kampumelelo. Siphike sikumpumelelo ke manje ukhona. Sisekujuleni kwento yokuthi ubaba lo ohlonipha amasiko nohlonipha isiko. Afike abenjani ngimthathela ngamsuse kube nohusband ngimfake kube nemenzo. Kuphela. Sebenzisa igama labo lobumenzo. uMseleku abe no second wife okuMasawule, the late wife, onendodana 1. Kube khona unumber 4 okuMangwabe onendodana. Angicasi sithanda sami ngoba uzosuka uyibambe ngokucasa kanti ngithi asiyibambe ekujuleni kwayo. Abe uSimphiwe kaMangwabe, uLungelo kaMasawule, uMakhumalo oku-youngest wife okwamanje. uMseleku abe imentor yalaba thathe ngibabalayo, angabi imentor kaMpumelelo. Awuphawule njengogogo Flow kule comment section. Singayi kude, phawula njengogogo Flow. Kanti nithi masibuka i-TV show sifike sibambe idrama yakhona ne-chaos mase sikhuluma izinto sethi zijulile base sizoba nenganekwane. Asikhipheke ingane kusana uMakhumalo. uMseleku abe imentor kaMakhumalo angabe imentor kaMpumelelo. Wayileli phupho lakho libe lide kakhulu. Ngibambelana eduzane uMakhumalo wala endaweni. uMakhumalo unjani uyena oyi-youngest wife. uMseleku izinto ezibalekile zempilo nokuthi impilo inje. Anike uMakhumalo leso sithombe angakwazi ukunika uMpumelelo. Uyabona ukuthi lento eshoya ayikho. Wena uthi hayi umayeni wabuya ezobheda, phawula wabuya ezobhedisa izinto, phawula njengogogo Flow. Mase kusuphawule njengogogo Flow umlalelo uMseleku mase siqale isifundisa lezi zinto asifundisa zona ukuthi sesibambe kakhulu ezinegative. Lezi ezinegative sinazo ngesiquestionayo kanami ngiyayiquestion. Kodwa mina ke umalume osengathi uma phambi kwethu njengobaba uMseleku ayichaza indaba yakhe yesithembu mase kube ukuthi uMpumelelo akekho.
Cha, ngawubonga umusa wakhe nesikhathi sakhe ukuthi afise ukusichazela ukujula aphinde azi yena uwumZulu, kodwa mase ngithi bye kuleya ndawo yokuthi unendodana engekho phambi kwakhe. Sekuyinganekwane phela manje, ngoba iSthembu le ndawo ayichazelwa ugogo wamtshela zona, kunezinto ezibalulekile ambekele zona kulosi indoda ezoba neSthembu iba nje ohlonipha amasiko ebe nje kuthiwe uyi-traditional man, uyindoda yomZulu, akekho umpumelelo yeni. Ngithena-ke sesiyifaka la kwi-mentorship. Kwi-mentorship yaMseleku abeke i-mentor kulaba abathathu. Ekubeni i-mentor ubafundisa ngempilo. Why-ke ngifaka uMakhumalo ungaze ushiswele because uMakhumalo uyi-youngest wife and uMseleku akakufihli ukuthi ebeno-18. Okusho ukuthi ezinye izinto ezingama-challenges empilo uzazi eseseduze noMseleku, right? Asikhulumi kabi lokho, uzazi eseseduze noMseleku. Abe nezimfundiso uMseleku. Kulezi mfundiso kunendodana yakhe engezwa ngomlomo wakhe nemithetho yakhe. Bengithi asivele siqoqe nje ngesiZulu, sifake nesiko, sifake ekutheni uwumZulu-ke manje. Ithini le ndaba? Hawu thina siyabajaja labo malume labayana emcimbini ababa ney'ngane ey'khonjwa ngamakhanda. Yababona labo malume lapho, uthola ukuthi uhloniphekile umalume, u-right, impilo imbusisile ngezinto eziningi. Kodwa mase kunomcimbi ukuthi manje nengane mhlampe uyicele sakuyintshontsha, uyabona, eyakhe kodwa. Ngoba kusuke kuthiwa bukana amehlo kabani, izindlebe zikabani. Ivele lento isithunzi sakhe nalezi iy'mali zakhe kuyilahle phansi. Kukhona esebenzile, hard worker, enemali, enezinto ey'balekayo, izinto ey'balekayo. Ngoba phela inokujula lento, yazi ukuthi inokujula. Manje ukuthi phela i-TV show yona iyi-drama, i-TV show yenzela ukuthi thina sithole i-entertainment, yenzele i-viewership. Kodwa sengiyakutshela labo malume labo uthola ukuthi umalume lokusho ukuthi hey usebenzile ubani nayo umuzi wakhe, waphinde wathenga indlu kuphi, wenzani nje, sekubalwa izinto zakhe. Phela ukuthi asinabo umalume ngoba nina futhi lana mase nibhale comment section nivele nisenze sibe yimbudane ngoba sikhuluma nge-TV show. Fine-ke, uthola ukuthi umalume lo, uyabo wena, yabo ongathi nje uyi-inspiration yakho, i-motivation yakho. Kufika ilanga lemcimbi, ngoba phela ngilanga lomcimbi lana-ke sebeyacela-ke koma bey'ngane komalume ukuthi hhayi kubalulekile ukuthi abe khona ubani. Ifika ingane le enye uvele kubonakala ukuthi nje iwuyena ngqo umalume, kodwa uyayibona nayo ingane ukuthi mayiza vele eduze kamalume cha ayimjwayele. Wena ukuthi lo malume lo ukhululekile nazo zonke lezi iy'mali zakhe anazo, ney'moto nezindlu lanani, ngiyakutshela emqondweni wakhe nasenhlizweni iyamudla leyo nto, iyamudla. Enazo lezi iy'mali uyafisa ukuthi ngabe uchazela le ngane yakho ukuthi step by step wenze nje amabhizinisi, wenze nje afeze leya ndawo yokuba ubaba ngeqiniso enganeni yakhe. Uyayizwa leyo nto? Unakho, angeke futhi akukhulume nonkosikazi, futhi angeke akhalele unkosikazi lwasemshadile, right? Kodwa unayo imizuzu yokuthi leya ngane yami angiyifundisanga ukuthi nokuthi khona lapha kubo, hhayi ngoba ngigxeka imindeni yako malume because yasebenza, kodwa ngibeka la mina umalume o-sound, umalume ose-achievile empilweni, all-right, oney'mali zakhe, onama-properties, onama-investment agcwele yonke indawo. Kodwa kunento ebalulekile kweyakhe
and ukubaleka kwakhona ukuthi uye ozofundisa lengane yakhe ngempilo. Ukuze ingane noma ingaba njani kodwa ithi icoshile izifundiso zikababwayo. Ukuba ngisho esifihlweni angikuse ngiyenze ijule lento ngoba vele ijulile ukuthi siyithathela phezulu siyithathele ngesithembu nedrama yakhona ichaos yakudala yesithembu nayo futhi esiyifundayo nge-TV ukuthi hawu sekukhona izingane ezisukuma lapha ngemuva usekukhona ngoba zaziwa wo-anti zivalelekile. Awuyazi leyo nto? Hayi. Manje mina mawusuthi wena ukubona kuyiphutha. Hawu. Cha Phawula njengogogo kaMseleku la usho ukuthi mayeba imento kulabathatha sengibabekile. Mase umpumelelo nengambambi ngesandla uthini? Uthi ngiyazi ukuthi impendulo uyayazi. Ayikho into othona masuyigxeka ngoba sesikhuluma ngesithembu uthi kodwa mayini wafika yena wazomosha izinto wazodisturb ipeace inteka wakufanele ukuthi yenze. Uyazi into okuthiwa uyidaliwe noma kufanele ukuthi yenze ileyo ukuthi mase sithi noma cela first drive mase sithi yayidaliwe. Sesingasabali ukuthi uma yena bekhona before umacezi vele sithi kwakudaliwe. Isithembu niyasiphila kodwa akukubi ngoba kwenza ukuthi ishow yona ibe nedrama. Yonke le chaos ekhona ne-competition phakathi kwamakhosikazi kuyabasiza no content creators. Content creators ubani o-content producer singithi creators u-content producer ngoba phela lo hamba ecosha ukuthi ku-trendani kwi-page laMzansi Magic, ku-trendani kulama gossip pages, u-Twitter utheni kanjalo esesebenzisa i-social media because i-social media iya-contribute ukuthi i-story sihamba kanjani ngoba le social media ibona abantu ababuka le TV show kodwa ezinye izinto siyayibuka okay. Cha sengisho ukuthi ukhona phela usebuka lapha isithembu athi cha umayeni nje bengafanele yabo mase thina sithi kodwa bekufanele ila bekufanele khona ke mawukuthi phela uMseleku usefika nokuthi kwayona le vision yesithembu iqalephi echazelo ubani ubezoba proud omnike ivision ubezoba proud umpumelelo yeni hayi ukuthi akwenzeki kanjalo sesibamba ukuthi uhlonipha amasiko inqubo impilo yakhe ilena nakuba masilandela isho kuba khona indawo esala khona manje sesibuka ukuthi why ebezosehlisa isithunzi sakhe kangaka ngokusho kwakho ngoba nakusengichazela ngabe ethomalume uma sekuthiwa hayibo iloya ofake ishirt eblue hawu lo ofake ishirt eblue kade khona njalo ngithi nganamalume le busi nje ngo4 ngoba phela ingane right impilo yaqhubeka ngithi ngo4 la sekuphamba abantu ke phela ke sekusala umndeni ingane isigibele emotweni yahamba izohlala ithini ikhulume nomzali engabajwayele sekuzoba awkward phela sekulobu ukuhlekwa amahlaya ingane engawazi iwazelaphi kusuke kusathi hawu angimkhipheleni inanani simphekele akasekho umntwana usegibele emotweni wahamba isalile yaqhubeka impilo umalume engekho nomalume Sambosi sonazi izinto mase kufika kule ndawo sivele sithi hawu hayi kuthi yeah Inganekwanen kodwa yena ikhona niyayazi nje futhi nanti le ngane ikhona umbuko malume uthi hey we malume uyaswenka yezwa ububuka umswenko wakhe ubuke nje lo malume lo fika ngale moto ukuthi kudlula ingane zothi usefika nene mase kufika kule ndawo yento yakhe ebalekile eyigazi lakhe eyi-DNA yakhe uthini malume akasho lutho
uzoshopha ngoba uzothola ukuthi kwa social media bamblock yonke into akakazi ngisho ukutshontsha nezithombe. Ngalolo suku ke mhlawumbe abona ukuthi hayi kubalekile ukuthi mhlawumbe uzohlazeka mase kulobe ebuza kuthiwa kanti le ngane njalo ingane esigcino singayibonanga ahambe yayoyicela ke lapha guqa ngamadolo. Mayisifikile ingane seyakhonjwa kuthiwa hawu uyena ngqo. Siyabakaza la ingane ngoba phela ingane siyibona nje ukuthi ingaze ngabangelwa kokushisa kuleli khaya kubo. Isho njalo ingane, hey baze bangibangela ukushisa kubo. Nalo nomunye ayibizayo ethi hawu izithakazelo zakho iyabhoreka ingane. Kanti uma mayilungise ekuqaleni lento eyenziwo yena. Uphila ukuthebelele alale kahle nasebusuku. Ngoba phela nomunye uzosiwa hawu kodwa unkosikazi wakhe muhle kanjena esephumelele kangaka enani usedliwa yini? Yini lena esimfaka kuma-therapist? Yini lena esimbangile anxiety? Kanti une-stress sakhe nezimali zingaka le sasikhala asidalile. Ngoba ingane ngeke ibhale kuma-pages into engekho. Leya period engekho ingane iyasho ukuthi nje absent. Esemine-ke lapha yayiconsa nezimali zakhe eyisigwili kodwa ingane nje ithi mayibuka ipicture yakhe. Mayisifika le ngane kubo kubantu bakubo bese bayayijabulela ayisazi ingane ukuthi akusocala lengane ayisazi noma ukuthi kuyahlekisa yabo isihleka ubala idinekile ayibajwayele phela labantu kubo ithi labantu bakubo. Yabona ukuthi wena ingane kwanele end asiyeke sizoyiyekani? Cha ngiyayithanda ingane kazi nabo sengingixoxela ingane ezinde ngomalume. Yikho nje ngisabela kulo ongapha. Ngithi hey azamshaya ingozi. Ngibona kodwa ukuthi mncane yena ngeke understand esigabeni sokuthi ingane kodwa nje ukuthi hey yazi yaqhumeka ingozi engaka. Yena ke mncane. Ubuncane bakhe yikho enezimpendulo eziphaphayo ngoba phela kube mdala ngabe uthula ukuthula. Mayethula ukuthula abe nento eqondile ayikhulumayo. Manje uyaphapha. Uphapha wakhe umenza ukuthi abe nalezi impendulo esithi kodwa wena asikho isidingo sokuthi le ndaba lokhu uyikhuluma manje. Lona kumncane. Yena lo sikhuluma ngaye. Kodwa mina bese ngibala ukuthi ubuthi kufanele abe umpumelelo yeni. Hawu baba yini ke endabeni zabantu kodwa ngiyazi ukuthi le video le iyindaba yabantu izindaba zabantu inganekwane kodwa inesifundo phakathi. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.